Ndoda usho manje bokuphi izolo yazi kade ngikufuna hayi ndoda ume kancane hayi bongazizothi angime kancane yazi ukuthi amaphoyisa kade lokho engibuza imibuzo ngawo yini bathi yini sobakusola ngale ndaba yaMandlovu ya bangibuza ngayo yonke lento yokufaka ababundlovu ende bafaka wena phakathi kuyo yonke lento hayi ka mara nawe uyangicaba ngisenze izinto abazicabangayo mina abantu engibasolayo into angazabo ba aboMadlomo ntwana labo Madlomo nabusiqwadi yonke engibasolayo mara ntwana siyeke le yacava izolo khamba angivani nonyoso sithole enye out ifuna ukubulala uMxolisi ka ba hawu bani manje la le ntwana le ba utamati le ntwana le ntwana yabuntawunge le ya sure le ntwana le yabona ma izolo ngibamba ngamawashi ngicanga ukuthi ngiyisaba ngicele kahle hayi baba engasongenzela lezo zinto ayibonile nathi ngigcwashe awuyisabi ngisabi mina baba ke umuntu engimsabayo kashaba sana nyakuzwa ngeke tshela phethe mina sinashaya abantu hayi kunono ngoba ngishayanga hayi phela baba makuthi bekumele ifike lapho ngizofika bizofika khululeka hayi ntwana uthe uyaphuthuma ka ungava ke ndoda hey ngoba vele mina kusanomsebenzi omningi kumele ngiwenze endlini cabanga ukuthi kumele ngijike manje ngizokubona mara hluti ka yaqaba masingangithola nomina ngizokubona afike Yini, Puma, gimme. Tata, you picking the for sure, gimme. That's the only way you dig it. Yini, Puma, gimme. Tata, you picking the for sure, gimme. That's the only way you dig it. Yini, Puma, gimme. Tata, you picking the for sure, gimme. That's the only way you dig it. Gimme. Abanye bayibamba ngokuthi okonogoja nofudu cleverly numbers okuthi sweet talk ngathi kudu ela boss baba fecha Hawu, ngicabanga ukuthi uyazi ukuthi uNanda kumele ngiyaphuma la endlini manje ubekwa yini la ekhaya? Ngithunywe ubhuti omdala la emagcini. Yabona nina uma ningangitholela umuntu obulale nje ubaba kaNandi ngingakuthokozela lokho. Nathi sifuna umbulala ubaba. So angibekwanga yilokho la. Ukufa kwababa kaNandi angizilanga nje. Manje ubekwa yini ke la? Ubhuti omdala ufisa ukwazi ukuthi njengoba ubaba wethu evule support group nakhundlula emhlabeni manje ufisa ukwazi ukuthi ubani ozoba umholi. Angicabangi. Ngibuza nje ngoba Madlomo imali ayisafiki emagcekeni ogajini and thina singogajini asifuni impi sifuna isupport group le evule ubaba ayithanda ayikhonzile ukuthi ibe sezandleni ezinhle. Hayi qinisile nje lapho Mxolisi. Bona uMondla Ndlovu beyindoda emadodeni. Hawu ngisho umqulo omnandi nje ubuza nje khona la ekhaya. Mina okwamanje ngiseseyibamba nje kwesikhashanyana kodwa engakusho Mxolisi ukuthi nemali ye support group seyihlala khona la ekhaya. Ngiyakutshela. Imali ye support group ihlala khona la ekhaya. Seyihlala khona la ekhaya imali ye support group. Manje thina Madlomo awucabanganga ukuthi mhlambe usitshele ngalolu daba.
didekile be. Awu yobe. Awayidlishiyele boya benyathi. Sengiyalibona iphutha lami ukuthi likephi. Sindlulelwe emhlabeni bekumele ngabe siyazi. Madlomo kodwa hayi ngingamthola mama uNandi. Hayi ngathi manje phela sutha ngamawadla. Ikephi inhlonipho? Mama ngicela ukubona uNandi. Ngiseyinkingeni ngenxa kana. Ngisho ngebhada akaphumi uNandi la ekhaya. Akaphumi nje. Ngiyacela. Hawu Nkosi yami. Akaphumi nje uNandi uhlala nje khona la ekhaya. Akaphumi. Akaphumi nje ngathi suza ngamawala. Inhlonipho ikephi? Tshela mina ngitshela bangazi. Awukahle ngenhlonipho mama. Ngidinga uNandi ngifuna ukukhuluma naye. Ngithi inhlonipho ikephi? Tshela. Hawu. Mama ngicela. Awushaya ngokhethi. Bengicela Nandi. Hawu inhlonipho. Mama ngicela ukukhuphula Nandi mama. Uzowisaphi? Ngiyacela uNandi. Ngicela uNandi. Ngifuna ukukhuluma naye. Mama ngisesimene esinzima njengamanje ngenxa yakhe. Mama bengicela uNandi mama. Ukuphuma kwakhe nje ukuhamba kwakhe unomphelo. Ngiyacela Nandi. Uphuma kwakhe nje unomphelo nje. Awuhambe. Mama ngiyacela mangingabona uNandi. Sengivale nje khona. Nandi. Uhambe nje. Akuthi uNandi naye akasangizwa kusana. Nandi ephatha lezi. Ngicela uhambe uqinise. Ngicela uhambe mfana. Ngicela uhambe. Oh. Cabanga ukuthi uNandi. Uzokutshela ukuthi ubani obulala umkhwanazi. Susa lapha manje. Hey, wemqalisi. Wemqalisi. Usuyosala kahle Madlomo. Hawu. Ngizwethile. Hawu Nandi. Bathi ngimbuza uNandi hawu khona. Hawu. abanye bagwini Mara detective. Idlishele ndoda yami. Kunini ngikulindile. So engabambeka kancane. Ethemba namhlanje sokhuluma indaba esemnandi. Ucaza ukuthini? Lalela ke ndoda. Yabona uma usebenzisana nami. Lokho kuyenza ukuthi sivikele umphakathi wethu ebugebengweni. Ikakhulukazi ebantwini abafana noSiqwayi noNyoso. Naye lo mngane wakho kuthiwa bani uMdeva. Alright, ngiyakuzwa. Vele nami khona into ekade ngifuna ukuyikhuluma nawe. Hey ungabusapholisa amaseko ndoda amadoda ahlala phezulu kodwa. Ya. Ndoda. Ngiyavuma ukuthi sisebenzisane. Kodwa ngifuna ukuthi kungabi bikho noyedwa owaziyo ngalento. Akungazi ngisho noyedwa umuntu. Hayi, okay. Sokuvikela ngaso sonke isikhathi. Akekho futhi oyazi ukuthi siyasebenzisana mina nawe. Hey phela mangase kube khona umuntu owaziyo ngaba senkingeni enkulu kabi. Khulileka ndoda. Manje ayikho vele into ongiphathele yona. Oh, okay. Thingitshela. Ababulali bakaNdlovu ngisola ukuthi uMadlomo noma uSiqwayi. Hayibo. Yeah. Kwenze njani wasukela nje uMadlomo? Ukuthi namhlanje ngike ngathi ukukhuluma noMdeva kancane. Ya wathi ngithi qaphu wangitshela ukuthi yana usolo ukuthi uMadlomo kanye noma uSiqwayi kuphakathi kwalabo bantu. Kodwa ke asinabo ufakazo ophelele noma isiqiniseko sokuthi leyo nto ngempela iyiqiniso yini. Okay, nami bese ngike ngamvakashela uMadlomo. Ngokomoya kodwa yena kubonakala engathi vele yena umsuku. Ngoba khona lesikiphe esile samthola lapha sasithola lapha emfuleni. Kubonakala engathi umbulali waso usikhohle lapha emfuleni. Kodwa sikabi kwazi ukuthesa ngabandi soskipha. Hawu, usuthole neskipa? Yeah. Hayi ngeke usumtholile phela umbulali mase uthola iskipa. Cha, umbulala ngingamtholi kahle kodwa khona wena ngifuna ukuthi ungenzele khona. Sayona, sasinendendle sayona. Dali sayona, sasinendendle sayona. Amabuthethe sawabona, kodwa sesizingabe impilo zethu shintshile. Hawu yena mama madoda hawu unjani kodwa usazana hawu Ngabona ukuthi akuzaphumsa. hayi hayi itamati leyo unjani
ukuthi Makhuzayo, kwenzakalani lapha? Hayibo, makhuzayo. Ayindumisa mbe kancane. Ngibona futhi umuntu evile nje manje. Sizwa magama kumela nqamu. Makhuzayo lo ungowami. Yebo. Hayibo makhuzwa sonke lesikhathi uyangiyeka nje mina ngikhuluma amagama akunani kanti wena uyazi ukuthi unomuntu. Hayi vela wancengiwe amagama akho njengamanje mfowami. Ume wena. Umishopha shakuhambe njengamanje. Yazini wena umubi. Yazwani umubi yezwa. Hayibo masithe muhle. Umubi. Lungile vela awuyazi intente nje vela ngicela usiphume usishayise ngomoya mfowami. Ushumisela ngelanga. Ayizishiyele. Langa velide kabi amazwi akho nje hayi. Singayi nje mfowami. Hayi. Umubi. Hayibo. Hayibo. Indaba komubi bawuthe umubi. Hayibo. Ngathi usona. Babo eish. Nje wena laba nje bawuphazamisa nje ubuhle bakho ilanga. Baba.